Hayi. Shut up. Wena 11 ihlala phansi baba. 11. Ngasimazela amahashi number 11 please. Ngasimazela amahashi. Akathumisa imoto, akathumisa. Zamandla. Ya, vala ka right. Yebo zamandla la kuphi lasha? Lasempumalanga Phathi Smaragd. Akusona Moses lo? Moses uye la. Uyi? Awakho. Uye kanye lo? Awuna ngemoshe ephumula ngibona wenza imali. Hayi. Hayi ngibonile.